Phenduka usisi. Inhliziyo isele nezibazi. Bathi indoda kayikhali kepha kimina beziziqathakela bengilusizi. Ngenxa yeqhawekazi eligila umhlolokazi. Phela bese ngizitshela ukuthi ngithole umaqondana ithambo lami leKentucky. Kade angibuzanga elangeni khona ishendelwa kwamapholoba elihamba ngepholo. Sonke lesi sikhathi bengishawa emva kwendlebe bengiyisiwula. Ngaqala ukusola eqeda kufaka izinyo ngasho ukuthi kudele waziyo ukuthi isidwaba nebheshu kubhincwa kanjani. Emumva kwaloko kwaqhamuka umakha eqophelweni kanye newive ebovu. Ubulisa wavuka inje ebovu. Angibange ngisaqhubeka ngoba ngiyabona sobabili siyizinkunzi manje ezimalunda. Phela bengibona ilunga lomndeni uma nginaye. Ngikutshela ngophumalanga sikazi. Zaqala izinto uma silele elawini ebusuku ngifuna senkonzweni ka-Adam no-Eva. Waqala wathi ukhathele kade ehamba kulokusile. Ngamuncenga phela sekusile. Angibange ngisaqhubeka ngoba ngiyabona sobabili siyizinkunzi manje ezimalunda. Phela bengibona ilunga lomndeni uma nginaye. Lwabalunye nami ngizihlalele epholasi ngipholile. Waqhamuka ipolo lapha ngaphesheya komgwaqo maqedane kwehla umfana kwamapholoba lo ohamba ngepholo. Ngokukhulu ukunganaki nami kumele ngizibheke nami kade ngihlezi lapha lelanga seliyashona angibange ngisafuna nokuthi angibone ngashaya ishwapha sami ngahamba ngaqonda ngqo kithi phela umhlaba bese ngizitshela ukuthi ungishayile ngihlezi elawini ngiyazibuza ngiyaziphendula ngithi ngabe kwenzakalani ingqondo ididekile manje ngiyazihenga phela manje ngenxa yeqhawekazi eligile umhlolokazi lakhetha umfana kwamapholoba ohamba ngepholo phela mina ngihamba ngocetshwayo endithe enthozi phela le pholo lingumkhuseli walabo ababuthakathaka sengisho ukuthi lingumkhoseli walabo ababhubhuzelayo usuyosala kahle nalobo boya obubhubhuzelayo sobuyobhubhuzelela umapholoba ohamba ngephola phela sekucacile ukuthi izitholele ifuthununu ozokwazi ukushaya nalo ithununu maqhawekazi ngisawukhuza nomhlolokazi imbonge eqophele.